Asibile somgwele ni channel lithi ingosi yamaphupho igama khona inongo pastor weningi sibe nengosi yamaphupho nje asingeke siqile kona sibonge nje ukuthi uthatha ithuba silandele uphinde ubukele ule ubuza imibuzo nama-suggestion nawo amukelekile. uNkulunkulu enibusise for lokhu niyasilandela niyasikhulisa siyakwazi ukuthi nathi sikhule sikulele thina ngencazelo nawo ubuze imibuzo kodwa-ke ngisho ukuthi uyaqhubeka nokusubscribe nokushare futhi yona i-video le kwabanye so that nabo bezokwazi ukuthi bayibone beyazi i-channel le. Asikhulume la ngomuntu ophupha imoto eduvile, imoto engaxaziwe, imoto engasasebenzi. Lolu uphawu lweministry engasetshenzisiwe uma ungumfundisi kusho ukuthi umuntu oyeke iministry ethize ongayisebenzisi. Uma umuntu nje in general kusho ukuthi kunempilo okade uyiphila osoyiyekile osuyaqazile. Ungafuna ku-Ezekiel 34 verse 8 asikhulume ngendlu elaqaziwe nje eduvile engasasetshenziswa. Uphawu leli le-barrenness, uphawu le-dissolution ukuthi umuntu ongakwazi ukukhonsimba isibeletho sakhe singakwazi ukubamba ukuthi kuyakwazi ukuthi ngelinye ilanga abeleze umntwana. Jobe 15 verse 28 ilona ngevesi ongakwazi ukuthi ufunde leli. Asikhulume ngomgwaqo ongasasetshenziswa. Ubona umgwaqo ongasasetshenziswa, lolu uphawu-ke lokulandela amaphupho, uphawu lokulandela amagozi, uphawu lokulandela ama-plans onawo, noma kungasho futhi ukuthi uyasostubborn, uphawu-ke lokuba stubborn, ukuba-ke nenkani. Kanti-ke amavesi ongalifunda la ungalandela kuJeremiah 18 verse 15 asikhulumela ngomuntu ophupha nge-acid. I-acid uphawu-ke lwe-destruction, uphawu lwembubhiso emva kwesikhathi eside, noma-ke ngemva lisho-ke amazwi ahlabayo, amazwi abhikizayo ngemuva kokuthi uwakhulumile. Futhi ungayenzeka ukhuluma amazwi angalimaza umuntu, ehlise self-esteem noma enze umuntu aphatheke kabi. Lawo mazwi lawo afana-ke ne-acid. Uphupha-ke i-acid futhi umuntu okhuluma amazwi ahlabayo, amazwi angakhi. Hamba ufunda uProverbs 16 verse 27. Kanti khuluma ngomuntu ophupha umlingisi, uphupha i-actor. I-actor lisho ukuthi umuntu odlala indima yakhe. Kusho ukuthi ngabe isebandleni, ngabe isemphakathini, ngabe isefamilini yakho, noma isemumyeni wakho, noma kunkosikazi yakho, ukuthi uyayidlala i-role uma ukuthi umuntu ophupha ngaleli phupho. Hamba ufunda Ezekiel 5 verse 2. Futhi uma ubona i-actor nomlingisi ephusheni, kusho ukuthi lokhu kungenzeka umuntu onayo intshisekelo yokuthi ekwazi uku-interact nabantu abakhulu, abantu abaphezulu, ongaba ama-celebrities. Nangu umuntu la ephupha i-adoption, ephupha i-adopter. Usho lolu uphawu lokuthi umuntu oyikhathalele intandane, umuntu obakhathalela abantu abangathathi into uyabakhathalela abantu abangakwazi ukuyisiza bona. Nanokuthi futhi uphawu lokwamukelwa emndenini kaNkulunkulu. Roman 8 verse 15. Roman 8 verse 15 amanye amavesi ongakwazi ukuthi pheqe uyikhuthaze ngawo empilweni. Asikhulume la ngomuntu ophupha umuntu oyisiphini. Ukuphupha isiphini noma into ephathelene nokuphinga, luphawu lwendlela eqonde ekufeni, uphawu lwendlela ebheke embujisweni. Ukusho ukuthi uma uphupha ukuphinga into ephathelene nokuphinga, kusho ukuthi kunento osuke usuyenza engaholeli ekufeni noma engasho iholele ukuthi iphazamise ikusasa lakho, iphazamise impumelelo yakho. Funda uProverbs 2 verse 16 ukwazi ukuthi uyilungise lokusuke umenzeka kwenza. Kanti ukuphupha umuntu oyisiphini, lokhu kusho ukuthi umuntu owenza izinto ezingcolile, izinto ezingafanele ukuthi zenziwe, futhi uwenza izinto ezenza ukuthi mhlawumbe kugcine sekuphazamiseka i-relationship yakho nalo muntu osuke unaye. Ngenzeka ugcine usucheat-a ngelinye ilanga, noma umuntu wakho ngenzeka enze izinto. Sifunda ku-Exodus 20 verse 14. Asikhulume ngomuntu ophupha eguga. Uphupha uguga uphawu lo-wisdom, uphawu lobuhlakani, uphawu lwe-honor, uphawu olusho ukuthi umuntu onobuhlakani, umuntu oyinzululwazi ngandlela thize, noma oyintachobo, asibeke kanje. Funda-ke la ku-Deuteronomy 32 verse 7. Asikhuphe umuntu othi ngiphupha ingculaza, ngiphupha ngesifo sengculaza, ngiphupha ngesifo sesandula ngculaza. Leli phupho leli lisho isidingo sokunakekela abantu
khishwa inyumbazana, abantu abalahlwe ngaphandle, abantu ababukelwa phansi. Lisho ukwisidingo sokunakekela abantu abagula abagulela ukufa, abagula abasembedeni abangasakwazi ukuyisiza. Funda kuMark 1 verse 40 to 42 ukuze ukwazi-ke ukuthi-ke uthole ukuthi-ke kahle hle uthiwani. Asikhulume la ngomuntu othi ngiphupha la i-Air Force, ngiphupha umbutho wezempi wasemoyeni. Lelu uphawu lwempi obhekene nayo spiritual on a high level. Kushuthi impi eku-level ephezulu kakhulu obhekene nayo le yekamoya, noma liyakhombisa futhi ukuthi umuntu obakhulekelayo abantu, umuntu ofisela abanye abantu into ezinhle, ofisela bavikeleke. Asikhulume la ngomuntu ophupha-ke indiza elayisha iy'nsiza zokulwa, iy'nsiza zokulwa noma iy'nsiza eziphuzwa abombutho wezempi. Lolu uphawu lokuthi uyakwazi ukulekelela abantu ababhekene ney'nkinga zikamoya, uyakwazi ukulekelela abantu ababhekene ney'nkinga ey'thize. Yabo, usho ukuthi abantu bangathembela kuwe ngoba uyakwazi ukubeseka abantu asuke besey'nkingeni. Nangokomunye ethi-ke yena uphupha-ke i-airport, uphupha isikhumulo sezindiza, ngiphupha ngisesikhumulweni sezindiza noma ngiphupha isikhumulo sezindiza. Lokho kusho i-departure, kusho ukusuka kwenye indawo kwenye indawo, hhayi-ke ukusuka eGoli mhlawumbe usuke eGauteng eMpumalanga noma usuke eMpumalanga uye eKZN, kodwa kusho ukuthi ngamanye amazwi kwi-level yempilo ukuyo njengamanje kuzoba nokukhushula nokusuka kuleyo level uya kwenye level. Noma uma umuntu omkhulu kungenzeka uye phezulu kakhulu noma uye phansi, uzobheka izinto ozenzayo njengamanje. Uma ukuthi unama-efforts, kunento oyiphushayo njengamanje ozenzayo, usho ukuthi impilo yakho izothuthuka. Kodwa uma ukuthi futhi kunezinto ozenzayo ezi-wrong, then uphupha usesikhumulweni sezindiza, usho ngenzeka uzosuka le uye phansi. Asikhulume ngomuntu ophupha i-alarm, uphupha i-alarm. Lokhu kusho ukuthi uyavuswa emaqandeni, kuthiwa baba phaphama, usulele kakhulu. Kungenzeka kunezinto ongasazenzi ekufanele uzenze ezibalulekile ezenza ukuthi ikusasa lakho ligcine selibili. Kunabantu asebagivaphile emaphushe, ngeze usugivaphile emaphupheni akho, ngeke usugivaphile kumyeni wakho, ngeze ugivaphile emshadweni, ngeze ugivaphile yakugivaphe khona, uyavuza ukuthi hey phaphama. Noma kunezinto ongasazenzi ukuthokozisa umyeni wakho, ukuthokozisa unkosikazi, ukuthokozisa noma ukwakha ifamily yakho, uyaphapha ukuthi hey awuvuke emaqandeni wenze ukuthile. Noma kunebhizinisi eseqala ukufekela ngenxa yokuthi ukhona osuyekile awuphakame, ukuthi yini oyenzayo noma yini ongasayenzi ngendlela efanele. Funda kuNumeri 10 verse 5 izokwazi ukuthi ukukhuluma. Uphupha kokuthwala uphupha iqaba zikaFaro, ukwenze uphupha iqaba zikaFaro phushe leli uphawu lesimo, ngeze uphawu lesimo samanje noma uphawu lesimo sangaphambili sokuthi umuntu ophuzayo, umuntu ophuzayo. Funda uProverbs 20 verse 1. Uma uphupha isidakwa, uphupha umuntu oyisidakwa, umuntu ophuza kakhulu, uphawu lolu lokuthi usuka kwi-glory uya kwi-poverty. Kungenzeka kunezinto osuzenza-ke manje ezizokususa kwi-glory zikusuka kwi-poverty, ezizokususa kwi-success okuyo njengamanje ziyinduse laphana ugcine usuwumuntu okade ukhomba ngophakathi, kodwa ugcine usudlangula ngokuthi awubheki izinto ozenzayo njengamanje azisizo yini. Mhlawumbe uthanda kakhulu amantombazane usudiza over kanje ukuthi akusho ukuthi uyisidakwa, kusho ukuthi kunezinto osuzenza addicted kuzo ezi-wrong ezokuthi ugcine ungasaphumelelanga empilweni. Funda kuProverbs 23 verse 20 uzokwazi ukuthi ulekeleleke lapho. Asikhulume la siphethe ngomuntu ophupha ama-aliens. Umuntu ophupha ama-aliens abantu abangasiba kuleli kulo mhlaba, abantu abaqhamuka kwi-space. Uma uphupha lawo bantu labo usho i-visitation yamaZulu, usho ukuthi uvakashele uNkulunkulu obukhona, kuney'ngilosi ezivakashele, noma-ke kunamadimoni because ama-aliens can symbolize iy'ngilosi, at the same time can symbolize ama-angels. So kusho ukuthi if asiboleza ama-angels noma lawo madimoni, back context yethu la kulimi kanjani, asivali ukuthi uphupha ingwenya, isitha leso, isitha sakho ungathi ngesitha sakho physically or isitha sakho spiritually. Look around abantu esonyena ukuthi ikhamba kanjani, kodwa kunesitha. Asibambe lapho amakholo, subscribe amakholo, uqhubeka ushare ama-video. Mina ngithe efisela bona uNkulunkulu ekulekelele njengoba kunjalo, ikubusise. Bayathanka.